Yebo, ingane zakuthi, impela-ke sibona ezingenayo eziveza ukuthi-ke kuqubuke impi emcimbini wempucuzeko uMaskandi Festival-ke osukwini layizolo, njengoba-ke kukhona-ke umuntu-ke ogcine-ke ehamba-ke esengesinayo-ke into yokumamela. Kodwa pha maskandi khudaba wengane zakuthi, impela-ke isiqale sinibingelele kuyona ngembuso sithi MTV, sithi nje uma useqala ungena kuyona i-channel iyake wenza okulungile, uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzothola zonke izindaba-ke ezishisayo nazo ezitrendayo. Yebo futhi impela sokukhona-ke imibiko eveza ukuthi-ke kuqubuke impi phana-ke emcimbini wempucuzeko uMaskandi Festival obukhona phana-ke eThekwini-ke e-People's Park-ke osukwini layizolo. Kanti-ke wengane zakuthi, impela-ke omunye-ke wabelwa-ke usesivezile wasiqinisekisa-ke lezi ndaba ukuthi-ke engempela-ke ziyiqiniso, njengoba-ke eveza ukuthi-ke umuntu-ke ebelwa naye-ke bokudala phela-ke ezama ukuthi-ke amgwema, kodwa-ke impela-ke elokhu-ke enaye shaqa, kwazi-ke kwafika naye-ke kanqengetshe laphana-ke egcine-ke esethukuthela-ke khona. Kanti-ke wengane zakuthi uyaveza ukuthi-ke lo muntu-ke obelwa naye-ke uqale nje ngokuthi-ke amfake lona-ke izinyo-ke, ethi ufuna ukuzwa ukuthi-ke ingakube amazinyo-ke angena kanjani-ke impela-ke enyameni-ke yomuntu. Yebo futhi impela ube seseveza-ke lapho-ke naye amhlabe khona-ke ngawo-ke amazinyo khona phana-ke esifubeni. Hhayi-ke wengane zakuthi, impela-ke yena-ke lo mlisa-ke ochazayo-ke ubese ethi-ke cha, njengoba-ke nami-ke engilumile-ke ngiyathi ukuthi ngimhlehlise-ke ngayo-ke u-one-ke osheshayo. Uthi uma ngabe-ke esabhayiza, hawu, ngabe sengimphuthumile-ke nami, ngathi hhayi, awuthi-ke ngimzwe engalo-ke izinyo. Yebo futhi ukuthi-ke bese-ke esemshaya khona phana-ke edlebeni, njengoba-ke ebuzane-ke wathola-ke enayo-ke indlebe-ke yasala phansi, wabe eseyithimisela. Hey bafuthi, impela-ke zibe njalo-ke izindaba-ke ezivelayo phana-ke ezenzeke emcimbini wempucuzeko Maskandi Festival osukwini-ke layizolo, kuqhubeka-ke impi futhi kusala-ke indlebe-ke yomuntu khona phana-ke enkundleni-ke yase-People's Park. Hey bafowethu, impela-ke thina-ke Simbuso MTV sithi nje ake sehle ngobonda, idibane yona ividiyo elandelayo.